Noma bengaphikisa kangakanani. Ngane zakwethu, ngithi nje ngokukhulu ukuphuthuma angikhulume iqiniso lodwa neqiniso lonke ukuthi i-judicial system of South Africa has compromised us, have shown some loopholes regarding the matter of Julius Malema. Julius Sello Malema was sentenced 5 years imprisonment, direct imprisonment, and also with an option of the fine with some other counts of judgments, of sentencing. So leyo nto leyo iyodwa ikhombise ngokusobala ukuthi vele lo mfana wasiqhumisa isibhamu eke bukhoma edakwe utshwala, futhi ngaphezulu kwalokho akazange uhloniphe umphakathi wase-Eastern Cape, akazange uhloniphe umthetho wezibhamu zaseNingizimu Afrika. Nathi sinawo ama-bodyguard, shuthi nami ngathatha isibhamu ngide pa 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 pa, ngidubule noma kanjani, yabona, ngabe indaba zalutho phakathi kwabantu kwi-rally. That was a highest of ukuphula umthetho leyo nto leyo. Leyo nto ngithi ke mina njengamanje ke u-Department of Justice, Minister of Justice in this country, akasichazele ukuthi njengoba kunabafethu abaningi kangaka nabo abanawo amandla abasemajele abafisayo aphila ama-sentence abo, kodwa bona batholakala behleli phakathi phakathi ejele, bebolele phakathi ejele, imindeni yabo inawo amandla okuthi banga-aphila yigwebo zabo be ama-first time offenders, kodwa akaze kuze kwenzeke, akwazi ukuze kwenzeke. Okunjani lokhu okwenzeka overnight, angalali ngisho elilodwa ilanga ejele? Thina salala ejele, ubaba uZuma walala ejele, wahlala izinyanga inyanga after iminyaka iminyaka kade e-spend ejele. So yonke le nto leyo ikhombisa ngokusobala ukuthi umthetho walizwe walelo lizwe u-biased, umthetho onamehlo, umthetho okwazi ukubuka ukuthi ungubani wakwabani, holder yiphi position, ekubeni asinawo umlando walabo bantu besempini. OMalema akazi lutho nomfana, ngisho ipolitiki wayimukela njengesinkwa. There is no heroism in his blood, there's nothing, zero. So njengamanje mina ngithi lo mfana uyasihlupha njengamanje. Uthi amakwelekwele wanikezwa amalungelo okuhlala eSouth Africa ebefike ngokungekho emthethweni. Njengamanje usupporta indaba yokuthi ama-Nigeria waqhubeke akhanda iy'ngane zethu zibe omahosha, ama-Nigeria waqhubeke eke abekane abamakhosi. Ngithi mina la KwaZulu Natal uMalema ngeke alibeke lapha umsunu wenja, ngeke aze alibeke la KwaZulu. Ngamxosha laqala wafika ngenkani, wagqaza amafinyila. Angazi ukuthi uzoyifuna ukubonani-ke uMalema this time. Ngithi mina uMalema umuntu nje okuthiwa owe-EFF lapha KwaZulu, ayiphele into ethiwa i-EFF la KwaZulu ngoba iyihlazo futhi iyisici. Eke siyamasha thina against abantu bokufika abamoshayo, abaze bathuke iy'ngane zethu beyibiza ngamavila ebengakafiki laba bantu kuleli zwe. Sasiphila ngani? Sasilinyelwa ubani? Kodwa namhlanje kuthiwa thina singabavila, kusho le ngulube nale poqopoqo lele ngathi ihawu lenkomo ziyayifela ewuswamizi, ithi abantu bayavilapha. Bavele babakwenze njani? Ngoba uhulumeni obadala ukuthi abantu bebengabe nayo i-choice ngaphandle kokuthi bahlale ekhaya. Njengamanje ngithi mina, South Africans people, uJulius Malema should be rotting in jail, not to be out ehambe etsaka enza into ayenzayo, esebenzisa i-power engekho emthethweni. Abafethu ababhadla emajele abanawo amandla okuaphila, nithini ngabo? Bona babengenabo ukuthi baba-aphile same day, baba-release same day. You are setting a wrong precedence, I'm telling you, ukuthi lo mgogodla eniwubekayo wokuthi umuntu uyakwazi ukugwetshwa namhlanje kuthiwa akaye ejele phakathi aphile.